angitweza ungathi mawuse sudumile sesithi sekusovala amawindi yabo usovala amawindi asisakuboni sesilokhu sithi hawu misi uyakhumbula lapha kwaGudla uzungene usoshanga imakeup usoshanga imakeup kuyenzeka uthi sishanga imakeup uthi sefaka amaqhokisana uyabona uthi mawuthi uyahamba la uthi longana agibeleke ngawehlahleni futhi amaqhokosi obheki iyasinda awuyibhaliwe impela hawu niyibona ibhalti Miss Pretty Champ South Africa 2024 niyibona bhaliwe hey madoda hayi ingane yami ubusisekile yazi angivamile ukuqhokela nengane ena 13 years nenhlahla ke lokhu bafowethu ngoba angivamile ukuthi ngibuye ephejini ngilokho ngiqhamuka yini nenhlahla nakhona ke inhlahla yeni ivela nje nganansi ivakashi ezengivakashele kwaGudla uzungene ngoba kulezi insuku i-tourism kuyafanele isondele sisebenzisane makufika nje ivakashi ehlukene zizobona kwaGudla uzungene ngizonibingelela nonke ke ngibingelela isihlalo sasendlunkulu ngibingelele abaholi bonke abasiphathelizwe ngiphinde ngibingelele umhlaba wonke jikelele ngoba angisakwazi ukubingelela iSouth Africa kuphela ngoba angithi niyazi ukuthi nalento isi-international ngesilungu isuzwe lonke basho njalo ngesiZulu isuzwe lonke manje iyahluleka ukuthi bisithi ngibingelele eSouth Africa kuphela ngoba bazongiphatheka kabi labali phesheya ngoba ngikhuluma nje sebangibona phesheya kwelwandle cha ngithi nje bakithi angizoshiya ibusiso namhlanje ngoba kuzoba kuyisabatha kusasa ngizocelela nje bonke abantu abangasebenzi basebenze ngoba kuyokhethweni nje ngiyazi ukuthi amatoho azovela baqasheke abantu basebenze emabhizinisini futhi ngiyacela ukuthi kuvuleke nalabo abantu abanezitha emsebenzini phela zichitheke lezo zitha zabo bese abantu bekwazi ukuthi baphathane kahle kube nokuthula kakhulukazi nje ngizophinde ngigcizelele kulolu khetho siyakulo ukuthi ngiyacela ingane zakwethu kungabe bikho ukuthi ichitheke igazi nani ukuthi kuliwe kubambiswane nje ngoba abaholi bethu siyababona eParliament masebehlangane sebehlela imihlangano ababi bona ngoba inkinga yami yodwa ama crisis ezingane zenu ngoba nje ningithanda kangaka ngoba ngikhuluma nje ukuthi kithi ngathi ama-apple nama-orange angibengisaqonda ingane zenu niyayibukisa amafoni mase into esuke ngiphatha kabi-ke iy'ntandane shiya intandane sehlala ifika la kwaGudla uzungene ziyashaya ezinye zithi hey wayekuthanda ubaba mkhulu wayekuthanda umama nogogo omkhulu sihluphekile bashonile yini na bayasola yini ezombusazwe hawu sekungaze kusala intandane pho ngoba phela ninithandelayo ke lento ngeke senivembe ngoba uyayithandela kodwa hayi ukuthi kuze kuphuma umphefumulo yilokho efanele ngikukhuze bafowethu ngiqinisekise njalo ngiyacela lokho ukuthi kube njalo ngoba mina nginankinga nanenilwayo nibulalana i-crisis yami mase nithule nini i-report iza kimi yini njalo yiwo lamafoni thatha ingane zenu nithi awubheka umkhulu egqilaze eGudla uthashilane njengisingane ingane ke ziyangikrema ingane zithi mase nithule seyikhala kimi cha ngizokwanda kakhulu ingane zakwethu namhlanje ngivakashelwe abantwana njena abasuka le baqulusini basuka lene baqulusini ngiyababuza baqhamuka bathi basuke eFriday kunengane yosimela lapha ezoba uMiss South Africa fanti weli phesheya welwandle base bethi hayi bake behlule kwaGudla uzungene engicabanga ukuthi ke ngizommiza ubaba wengane ngoba ngiyangithanda ukuthi makufika abantu ekhaya ezochaza ubaba ukuthi ngobela kwaGudla uzungene nje ngadlula bonke abantu abazikhulu ngoba phela ngingelutho nje uboneni kwaGudla uzungene uzoke echaza umtshali ngoba ufika nengane ingane kuyomelela iSouth Africa ingane nje sencane bakithi iyosimela nje sonke ayisameleleke ngisho inquthu mhlawumbe neFriday noma onongoma noma mhlawumbe imelela impangeni noma mhlawumbe komeva mhlawumbe noma komsinga cha isiyomelela nje uzwe lonke hey South Africa yonke ngizobanikeza ithuba nengane enzoyibona ngizoqala ngibiza ubabwayo bese inayo iyaqhamuka ingane mnumzane Mtshali sondela bekubona abalandeli ubabingelele babingelele
ninjani hayi siyaphila awunenhlahla nenhlahla bese ngivalile ukuqhawula kodwa ngenenhlahla sindela abalandeli bese ngivalile ngengamemezela athi ngilapha kwasigwebo ngathi iyavala lento cha bo Mnumzane Mtshali lapha cha ngithi mina awu uzokubingelela abalandeli ngoba ngikhona umbuzo engifuna ukubuza wona kuqala uzisho ukuthi ubani usukaphi yebo ngibingelele nje abalandeli bepage likamkhulu uprofessor uDr. 3 Sekondi lapha ekhaya kwaGudla uzongene lo khulumayo ke ubaba uMtshali unathi nje owaziwa ngelikaMayoyo osuka endaweni yaseFriday baqulusa unefilidi nginqamle imfula nemfulakazi ngibheke lapha ekhaya kwaGudla uzongene kumkhulu uDr. 3 Sekondi ngemisebenzi yakhe emkhulu ayenzela abantu base South Africa hayi kuphela basempangeni nabakwaZulu Natal kodwa nje ezweni lonke ijikelele so sibukile ukuthi akuncinyane ukuthi singeke sivele kumkhulu nathi emva kokuthi ingane okungethi sonke isibuye nesicoco esisuka kangaka iyomelelizwe emazweni aphesheya kwelwandle iyomodela sizocela nje leso sibusiso kumkhulu cha bo sengisholo ukuthi ke ngoba phela zingaka nje ikhulu nabaholi bengaka Mtshali ubone lapha kwaGudla uzongena uzogudla usuka le ebaquluseni uzofika lapha kwaGudla uzongena awuphinde uchaze Mtshali hayi la mkhulu sibone nje imisebenzi emkhulu elokhu iphakanyiswa nokugqilaza kamkhulu ngendlela agqilaza ngayo ngeke uze ukuzibe uthi uyalala uvukuzwe lokho inokhili igqilazile lento ukuthi nasi sibusiso kaGudla ungene siyabona benisazenzela nje ngokwini kodwa manje njengoba ingane isiya phesheya kwezwe sekufanele iwele ngezibusiso eswecosha la ekhaya nangosizo esothi umkhulu masicela nje alimemeza abantu abangakhona ukuthi baxhase nanokuthi nje ingelozi kamkhulu isikuyawela phela phesheya kolwandle manje kuhle ukuthi uze kumuntu osaziyo uhamba emkhathini uhamba phe kwamanzi nize nje ngoba vele nami sengengaya le kuyacaca mkhulu ngeke sikuphikise lokho hayi kunjalo ukuthi ondofuna ngithelele ingane ukuthi naye kubelula ifike ngoba phela bayibona nje manje bazoyibona manje hayi cha Mtshali ngiyabonga lento yenza ukuthi unake ingane ngoba thina abantu abamnyama ingane mayezenza emidlalo asiye emagroundini lutho obaba nje bavele beyiphuzela bazobe bethethise ke ziphi inkomo buka nje ingane nje le wayilandela manje uyibona ukuthi sifike ezingeni wena njengomzali wayo namhlanje wena usufika nayo cha lento wena ekubanga ukuthi ube lapha hayi ngoba nginamandla Mtshali yebo amandla kona wami wena kuyisibusiso sesiqhamuka kaNkulunkulu nanokuhlonipha abantu abadala kunjalo kanti lesi sandla saxhawulwa oshembe lesi sandla saxhawulwa umhlokombanga lesi sandla nasaxhawula ithuna lika Jesu manje ingakho ngithengi bengivala ngathi ube nenhlahla ngoba bengingaxhawuli ngibe ngifana lena basebethatha umayiphethe bemasibambe nje umayiphethe kulomcimbi athu lapha ngisavalile ngizoze ngivule emva kokhetho ngisafunza ngivule emva kokhetho emva ka 29 kodwa nje ngikuhlephele bese ngithi bamba nanku umephetho emoqhamuka ayibosubambe sokungafana bese sakusisa sami sivele emazulwini kumvela iqala kunjalo ngoba mina ngifana nawe nje ngumuntu njengawe futhi ke ngoba ungibona nje ngizehlisile angiyena umuntu ophakeme angikhukhumele nabantu ngiyabazi ingakho bengithanda nje ngoba nje uyabona nje ngoba ngikhuluma nawe nje uthi nje thama aphula okunye izinhliziyo olave abalandeli bawaGudla uzongene indoda angani manje ngithi uyabona nje ngivele ngibatshene mase ngizovalele sangithi ayisodibana ku live mase bengibona ayisodibana ku live cha angingabambezeli awubeke nje nawe kubalandeli ukuthi ke kahle ukuqhubeka phela bese silungana ingane siyethule ngoba abantu bayangikhalela ngamadata manje bayangikhalela ngamadata sekuzofanele ukuthi ngimemezele mabente abazongena ku live ngithi abakuqala ukuthengelwa abantu amadata eqala singakangeni sibafakele umfana bafakele umuntu ongena kuqala ithole ongena kuqala imithetho bese ngicabangile ukuthi abantu bangikhalela ngithi yafika
bese sithi ingane sikhathela ama-free data work kuningi ngokuthi nje sikubone ubusuthula kanti cha ngangithe mina ngithi hayi mhla kwenzeka mhlawumbe kwesinye isikhathi mongameli wethu sokuvala ugesi uma sefuna ukolala uvele igqike amaswidi ngoba phela lolu shethi ngayo ukuthi into ekhona kusuke sekhathele ubaba wethu usuke sekhathele cha qhubeka ubabingelele yebo cha balandeli bakamkhulu emhlabeni wonke jikelele esikuzele kakhulu nje la ekhaya KwaGudla uzongene bese socela isibusiso nakubalandeli bakamkhulu bonke ukuthi ingane le ezofika nje manje niyibone ingeyenu kufanele iyomelela iningizimu Afrika emazweni aphesheya ngakho ke konke lokho ke ukuze kube impumelelo kulele kutheni uxhasi yalithola yini njengoba ke sinqamule nje sisuke ebaqulusini siyacela nakumasipala wethu abaqulusi ukuba nawo ungenelele kuze kuyongenelela ngisho iZululand nakubo bonke ke abantu osomabhizinisi abasibukelayo nabasazosibukela abazozwa ngabanye ukuthi bekhona indaba ezinkulu ekhaya KwaGudla uzongene namuhla ebusuku siyacela ukuthi nabo ke basondele eduze beze noxhaso uhamba oluseludeke okufanele ingane lihambe uma ngabe umodela kufanele ubukeke njengomuntu ngempela osesigabeni sokumodela okwesibili kufanele ukuthi uma ibizwa iza nje la ekhaya KwaGudla uzongene igibele enqoleni yomlilo kufanele untseso njalo amafutha lapho petrol lonke lelo xhaso lelo siyalicela ukuthi okungaba noxhaso avele phambili kakhulukazi nohambo lwabo ukuthi libe impumelelo ukuwela ngalesi yazi ukuthi kufanele ke kugitshelwe indiza mshini konke lokho kudinga imali siyacela ukuthi bonke abanamandla bavelele ngisho emakhosini amakhulu njengoba sakhela ezweni samakhosi nawo avele alulisandla osomabhizinisi njengoba lokhu uphindelela lokho bavele bengavela nakumkhulu umkhulu kusiyazi ukuthi ke thina sotholakala kanjani kodwa kakhulukazi nami ngicela ukuthi ngishiye inombolo yami mkhulu ngemvume yakho lapha kubalandeli bakho awuzoshiya sesivala mkhulu nokuyabonga kakhulu lokho mkhulu awuzoshiya sesivala yebo cha bafowethu uMr Mtshali lento ayikhulumayo ngiyamcela nimlekelele ngoba nengane nisazoyibona ngoba ikhona imali budget ikhona ngoba ingane ngoba ingena nje ngithi imisebenzi ayisekho futhi ingane ziyafunda ngisazoyiyala kancane khona budget ibudget ngizobachazela abazofanele bayikhiphe number 1 ikhona lapho kumasipala wakho ngithi sebaquluseni umkhwana kufanele uthole budget ungakahambi ngenational phinde futhi lapha kuMkulungwane kuZululand umeya Buthelezi khona futhi budget afanele balekelele ngicabanga ukuthi ke lokho ke kuzobanga ukuthi ke nabanye futhi bakhuthala ngoba bayangibona ushaya nje lapha nimeya osonduna nko ngiyabona bese kuba ubani umeya wena lapha umkhwanazi ufika umchazela umchazela tatula KwaGudla uzongena ngithe lekele abalekelele ingane ngathi qala igqilaze nobachazela bese kuthi ke mina ke ubusungihambela kulabo somabhizinisi futhi balapha eFred bonke ba round ucele ingane kuzobe sekuthi ke uart and culture ne tourism vele ngoba kuyinto eyodwa ikwazi ukuthi ngoba uzoshiya inombolo zakho ikwazi ukuthi bakushayele bese kuba khona isandla basifakayo yebo ngoba kuyimbali yethu eSouth Africa imbali yesizwe futhi ingane encane futhi yoqhakambisa eSouth Africa kahle nje nomongameli ngomthetho ngoba ngibona ulamaphosa ulamateka kufanele ukuthi abashayele ukuthi akusizwe lengane ukuthi ngiqinisile unosiphethe nje unosiphethe bonke nje ngisho olungana umongameli ohlabeni omale bonke ngokuhlukana kwabo umongameli abavele nabo iFF abavele yomncwango abavele nalomlungu lolubani uphampasi lo umkhomisi la fanele bavele masibabona ukuthi iSouth Africa bayithanda fanele bavotele ngokusemthethweni bafike bayilekelele ingane ngoba imali ikhona ikhona imali ikhona imali ke uyazi ngisho into ikhona imali eSouth Africa hawu ikhona ngisho ukuthi ngoba ngithi khona nje ikhulu ngithi ihamba ngemoto ezinkulu kokutshengisa ukuthi ngahleshulwa khona lapho ke umholo uhlopheke kulo mholo ke ingane isilekelele futhi lokho ngithi kuyoba ngithi umuntu athole nesibusiso ikhona imali yengane ngoba yona hayi ukuthi ngoba mhlawumbe nekhulu zingeyabo cha yentela mina nje ngikho intela yethi imali
ingane nje ayinikwa hayi ngoba ngibadelela angibakhombi ukuthi nje ingane inikwe imali izohamba iyephesheya ilokho Mtshali bakithi cha Mtshali ngibonge kakhulu baholi ngiyacela lefakani isandla lokho kuyobanga ukuthi nawe ubusiseke ngiyacela nje Mtshali mfowethu ukuthi bayibone ingane bayibone ingane busu uyabuya kushiya inombolo abazokuthola kuyo ngoba vele sengicelile kubalandeli kukhona abazoxhumana nawe mhlawumbe bakuplanet fanele kwenze kanjani ingane ukuze kuzokhala ninjani sisi wami uyaphila hawu bani igama Igama lami uNoluthando Mtshali ngineminyaka ewu-13 ngihlala eFreyhead eBaqulisini ngize lapha namhlanje ngokuzocela izibusiso kumkhulu Dr. 3 Seconds KWAGUDLA UNGENE manje sisi wami ngoba nje uyaphesheya nje uzobona la KWAGUDLA UNGENE ma usithembisana uzofika uwine futhi le phesheya ufika uyimele South Africa. Yebo ngizoyimela eSouth Africa. Manje awubathembisa phela awubabengalele abalandeli bakwaGudla UNGENE ubanxuse nje ukuthi namhlanje uzobathembisa lukhulu ngawe bese ngishiya iyalo kuwe bese ngiphinde ngikucelela sebekubona baholi. Sanibonani kinonke. Ngiyathembisa ukuthi njengoMiss Preteen Charm South Africa win 2024 ukuthi ngizoyimela eSouth Africa. Uneminyaka emingaki? Ngineminyaka ewu-13. Hey bakithi. Bukani kanjalo baholi. Ingane inetalent. Ingane encane efanele sikhulise ngoba ezinye ingane zizobona kukuhle lezi ingane ikhule kahle ingane. Ingane efanele ukuthi lezi sikwazi ukuthi ke sinakekele ngoba lengane nje buka ina 13 isingakwazi ukuphilisa umndeni abazali bakhe nje makuthiwa bakhe kabi amawindi aqebukile ade bevala ngokhethe isingathi nje mayithola le mali nje ithola ukuthi siyabalekelela ingane ngicela nilekeleleni bafowethu ngoba umzali ufanele umbonge uNkulunkulu nabantu abadala zimbili kambe ingane zakhe emodelayo zimbili emodelayo lo mkhono lomunye umncane futhi naye sebemfakile yamodela nawe emodela angithi kusho ukuthi segazini yaqhilaza hayi angiyiboni inkinga sisiwami ngicabanga ukuthi ke awubacele nje abalandeli ukuthi bakunikeze support ngayo yonke indlela icelele wena ngoba nami ngizokucelela icelele abalandeli bawuthanda ukuthi ukhulume live Sacela isupport kimi nonke kule journey engizobe ngihamba kuyo ngiyomelela eSouth Africa overseas eCape Town. Sacela nihlale nami insuku zonke ningisupporte futhi ningayiki. Bafowethu ke nisenemzeli manje sisiwami yini oyithembisayo mase nje wena usuMiss South Africa ushintsho ongalenza nje ngokuthi yini engayigqugquzela awuthembisi nje engangayo ngoba abazali bazobonisa ingane zabo nje kusuka manje masiqedayo bazobavusa twavukani bukani ingane engangayo bazophazamisa ingane ukuthi uzophazamisa ingane uzogqilaza ingane seseyilele ingane engangowelele ingane awuchaze ukuthi yini nje ongayenzela eSouth Africa masuphumelele chaza. Ngingaqhubeka ngokumodela ngijabulise i-country yami ngiphakamele futhi ngiyokhandla ezinye izingane ezincane kunami nezindala kunami. Manje usengisho ukuthi masuphumelela ke sithi nakho usuthola uxhaso naphesheya waphumelela yini ongayenzela injalo for ukuthi ihlukane nezidakamizwa iphinde futhi intsha ikwazi ukuthi iphathe kahle iphinde ihloniphe abazali iphinde ifunde isikole awuchaza. Ngiyohlala ne-community phansi ngisho ukuthi akukho right ukwenza i-gender based violence. Wonke umuntu uyakukhuthalela ukuphila. Wonke umuntu ufanele ehlaze happy. Wonke umuntu une-rights yakhe. Sisami ngiyabonga umncane iminyaka yakho fanele umbonge uNkulunkulu abantu abadala lengane yakho incane
futhi ngoba incane nje ngizoyinikeza iyalo phakathi kwabantu. Yabona-ke sisi wami ngoba nje umuhle kangaka futhi usakhulu na-13 ungakhohliswa lokho ungabafana ukuthi kuyakuthanda uba kuchaza ukuthi uthanda ubabona nomama into ebalekile ngena kuleli talent lakho ubusuhamba esikoleni ngoba mawusuya esikoleni lento yakho yokuqhubeka ukuthi nakhona futhi uzothi mawusufika emabangeni aphezulu uthole ukuthi kwesinye isikhathi uqhubeka nayo igcine usuphila ngayo usondla ngayo ekhaya njengoba setsana yabo basetsane waye uMiss South Africa washada nontongane ngesashana isibhakela udingani Thobe angithi yabo manje yikho ngithi mina sisi wami umphako wami ngizokunikeza wona usemncane engicabanga ukuthi ubaba wakho noma mama wakho bengakutsheli lento ngoba ngiyazi ngoba nimodela nje ngicobe into zenu kuvele kusokubona ngabafana senibadala bese kuzokuphazamisa mina ngifuna ukutshena imfihlo ngoba ngikutshena ku life uyabo ngutshena iqiniso ngoba manje fanele ngikhulume njengomzali uyabo ngoba manje isibusiso sakho akufuneki singcole cha bafowethu ngiyacela ukuthi nganza kwethu ngale nje kokudlala siney'busiso ey'ningi nama-talent amaningi eSouth Africa okufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi abaholi nosomabhizinisi bekwazi ngiyacela abafowethu ukuthi simsupport umntwana ubaba wakho uzoshiya inombolo nixhumane naye ngisho bakuthiwa unawo amandla anisenayo indlela kodwa nje lo mkhuleko enoyenza kulo umntwana uphumelela mina nginesho-ke ukuthi uzowela hawu masela wagodla uzungane hawu uzowela uyabona ngoba sengikhulumele nje sekuphelile angani ngisho phesheya bazongishayela ngayo bethi uyakuziphizwa hayi bazongishayela ekuseni namanje nje ngoba besuka balala bayobengishaya ngo-1 bazongishaya bangibona overseas hayi ayikho inkinga-ke sisi wami mawusuhamba futhi noma usubuya sizobonana kodwa nje ngikucelela-ke indlela uyazi ngikucelela indlela mfanami unenhlahla kwagudla uzongena kuyaguqwa kodwa uthe uma ufika wama wahlala usho ukuthi unenhlahla uyabo unesibusiso valelisa-ke kubalandeli ubavalelisa abalandeli bephethi likaprofesa lakwagudla uzongene bavalelisa. Ngiyavalelisa kini lonke balandeli. Uyabathanda? Yebo ngiyabathanda. Uthi uyanithanda-ke usisi omncane-ke ngiyabonga-ke sisi wami yazi. Okwakho nje ukuthi uhlonipha ubaba nomama abazali noma usuphakeme usuphuma endaweni enkulu ulokhu uzehlisile kuyoqhubeka kodwa uma uzophakama njengomuntu osewumholi nalokho kuyobanga ukuthi ungahambi isikhathi eside emsebenzini wakho ngaso sonke nje isikhathi wevele wehle kubantu ubamukele bonke abantu bathande bonke abantu lokho kuyokubanga ukuthi uphumeleleke angithi yazi ungathi uma usudumile sesithi sekusuvala amawindi yabo usuvala amawindi asisakuboni sesilokhu sithi hawu misi uyakhumbula lapha kwagudla uzongena usushanga imakeup usushanga imakeup kuyenzeka ukuthi sishanga imakeup ukuthi sefaka amaqhokisana la uyabona uthi mothi uyahamba la uthi longana agibeleke ngawehlahleni futhi amaqhokosi uyabona ukuthi kwafakile uyabona angizimi uyabona cha sisi wami Nkosi yami ngendlela usemncane ngayo ngicabanga ukuthi isibonile esihle futhi kwezinye ingane engangawo nami-ke ngizoke ngihlele ngoba le ngane nami iyangigqugquzela sefanele nihlele bafana ke senza umisi kwagudla uzungene uyabona mfuke kufuneka ukuthi baqalela senza umisi kwagudla uzungene ngibona kanjani bafana ake nihleleni lezi zinto balandeli ake nihlele kamisi kwagudla uzungene nibakhetheni nabantu abazowina ngoba manje mina ngizolingisa engomeni bebengibekile abantu angibeyijaji manje sengikhohliwe ukuthi obani bawina vele ngathi mina isigwebo bawine bonke manje ngizothini ngoba abantu bangithanda bonke bagijima beze kimi bonke manje ngizothi bani owinile kimi ngase ngithi mina labo bawine bonke bekufanele banikeze imali bonke cha ngenza ukuthi ngibonge kakhulu ngibonge kakhulu Mtshali kude baqulusini indondo yakhe le indondo yakhe aha obheki iyasinda awuyibhaliwe impela hawu niyibona
ibhalti Miss Preteen Champ South Africa 2024 niyayibona bhaliwe hey madoda hayi ingane yami ubusisekile yazi angivamile ukuqhakela nengane ena 13 years ithi yasuma ngasukuma ugodluza ungene ngifanele iguqe ingane kodwa enenhlahla ngoba usebenzile usuyisebenzele eSouth Africa kusho ukuthi ufana nomholi usemncane kabi 10 years njalo 13 years hayi isencane ingane yomholi kanjalo singabe lokho sibuke nje lokube ilokhu ihlabana sihamba amazwe amangaka hayi akakaphumeli ngaphandle mkhulu kodwa izobeqala kodwa emkhankasweni wayo nje lokuyaqala akaze siphume isibili lokhu ithatha u1 hawu uMiss Baqulusi uMiss Hlalankosi hawu uMiss Melmont kanti uMiss Hlalankosi futhi lokhu sibahlukumeza wafuka boMiss Melmont wafuka bahlula abantu baseMelmont njalo kusho ukuthi umuhle ukudlula abantu bonke lapho kuze kuyoshaya elonganini awumoto lengane inhle kulama province awunayinonke ishaya olimpompo obani bani sekuselumbisa igodluza ungene imthandi hayi isigudluza ungene ingaba ingozi yayibona ingaba ingozi hayi isigudluza ungene ifanele bafana nohlelo uyabona kodwa isigudluza ungene ke phela kufanele kube khona amabhinqa kakhulu amabhinqa kakhulu nalithawula amabhinqa la fanele uphathe phesheya kanjani masukuwina uligaxa fanele uligaxa phela wena ngwawazulu vele fanele afake nobuhlale mase yaphesheya eqhakambisa ubuntu bakhe ngoba phela lokho kuyasiza lokho kuqhakambisa ubuntu bakho ubuwena lokho akufuneki ngesikulahle ngoba abelungu abafike basidukisa badukisa omkhulu bethu inkinga kwathiwa manje akusonto kuphela bese inkolo bese kube yona ngazuthi kanti iBhayibheli alisho ukuthi asilahla amasiko mina ke ngisuka khona phela phesheya ngafika manje angifuni ukuthi ngitshene umuntu ongazange afika into ayifunda phansi ayilutho ngihlale ngibatshena amaqiniso abantu into engafika live Jerusalem afika live ngangena live eJordan Golgotha ngangena live uyabo angizange kube mhlawumbe lento ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi ngikhuluma nje emoyeni ube ibhalwe phansi cha yikho ngiyamphikisa umfundisi mathi uyafunda iBhayibheli ngithi mina hey ngafika lapho ngithi ngajika lapho ke mathi verse 24 ngithi mina ngagudla lapho cha bafowethu ngicela nje ukuthi nginishiyele isibusiso ngoba sikaqedi bafowethu nasingaze simoshe isikhathi kulenye insizwa futhi engivakashele yasemazizini lapha ngakubo Java no Longa Java no Pixel ivakashe kwaGudluza ungane ithi inyosi ngeke ngayibona lapha ezikoleni lapha ngako Bergville ngingayathi awunawo isiwale ndoda eko Bergville ithi nje izovakasha kwaGudluza ungane ithi lethe incomo kwaGudluza ungane ithi kahle yenza inkondlo manje fanele ukuthi abalandeli babingelele isho ukuthi iphetheni isazobuya yenze njani cha Nkosi yami mfowethu izishiye inombolo ngoba nalento dasengizoyinika isikhathi esincane zishiye inombolo zakho ukuze ukuthi abantu bakufonele kwesinye isikhathi baxhumane nawe mabefuna ukwazi noma bazokhona bazokufonela bekuqwashisa ukuthi fanele uhambe ngaziphi indlela abalandeli bami ngiphethe phela abalandeli abajule kabi lapha ngibuka ngoprofessor ngibuka ngodokotela lapha ke ngibuka ngongqondo la lapha ngibuka zibosho la zizongibona kusasa hayi ayinawo njalo amafoni ibosho ayinawo amafoni angithi bayayitshena ngesonto ukuthi ade ngiqhamukile abanawo amafoni bayabatshena laba amavisit ukuthi ayibikhona lekwaGudluza ungane hayi bafowethu ke cha ungushiya ulungana umlayezo inamba ishiya cha balaleli nabalandeli bephepha likamkhulu uprofessor uDr 3 Second inombolo ke engitholakala kuyo ithi 083 413 8866 u083 413 8866 kanti ke abafuna ukufollowa yena ke uMiss wethu bangamfollowa lapha ku Instagram
Nothando_Mtshali. Ku Instagram utholakala ku Nothando_Mtshali. Bangalayikha ke babuke ke nje bakwazi ukuthi ba trace iprogress yakhe nohambo lwakhe lonke nje obalisaqhubeka kakhulu. Siyathokoza kakhulu siyabonga. Ngifuna ukumqwashisa ke phesheya. Yebo. Uthi mawufika lapha ulingise umuntu lapha mawuzothenga ukudla kunezithombe ezinhle lapha phesheya odongweni. Ufike uvela ukhombe ubona isithombe esihle. Uthi into eyihlekile. Uziphima isidumu lethi yamuncu lento uzijikise ungagcina uqeda imali uphinde ukhombe okwenye phesheya kube kuhle ethombeni ubona kukuhle ngaphandle ulingise omunye wangapha ephesheya wangapha enkandla wagaxela nomunye wangapha ngobe lumtshata abethola amabheka kunekubheka engangekhanda phesheya ikhanda lengane ibheka xa kontshata ikhanda engangebheka bembuza ngesilungu ungani ubethu ufunani Phesheya akuzwakali phela kuyarola. Kodwa umtshata wazama umtshata. Wathi ethi I'm looking some burger. Umtshata ubona. Uyangibona ngiqinisile. Ibheka yakho iyexakala ngane yamphesheya. Ngagcina ungayilumile kona ngoba seyingane. Uyakukhamisa ibile gayiga ugaxela. Ungayikhethi. Cha. Valelisa ukugcina sesiwami bese sidedela news. Ngiyavalelisa kini nonke kabalandeli. Siyabonga ke sesami nihambeni kahle ke neza.